angishonile mina ngiphila saka futhi angeze ukushona. Ehlana sezasini bengalephe esinamukele babukele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefe ngesikhathi nezeqiniso. Mbukele emakhaya ke amahemhemu athi uMjaheni ushonile ngamanga lawo. Angonanazi lokho. uMjaheni uphumelo balo washo ngempela ukuthi yonke lento leyo kishiyo ngabe indaba ko YouTube na ko Facebook bethi ushone uMjaheni. Into engekho le uMjaheni uyaphila uyasho ngempela ukuthi ufuna namaphoyisa awamfuni ukuhaya epolice station afika amaphoyisa awamfuni. Uthi kodwa iyenzekile khona abantu abaheke ifoni yakhe uthe kodwa nabo uzobathola. Nathi ke ivideo echaza khona kabanzi uMjaheni. Till next time. Siyabonga. Ngoba ke kwanama rumors. Ngisho njalo ngizothi ama rumors ukuthi ufuna amaphoyisa. Mhlambe nje ukundlulisela leyo nkulumo khona nizokwazi sizwe sasemzansi. Ke bathiwa ngifuna amaphoyisa mina. Manje angazi mhlawumbe ningangiphendulela ukuthi isigebengu nangabe kumele siboshwe siyafonelwa yini noma siyalanda isigebengu siboshwe. Kodwa ke lesisakashelembe isigebengu besibhizi sona sifonelwa ngazi ke noma ngisigebengu mhlambe esispecial mina esingafani nezinye igebengu esifonelwayo. So bakhona sekukhona abadla nami izandla bengagezile abangibangisa lo mtrendo wami bengene bafuna ukuwona wena wabona ihashi lona waphela liyona ihashi sekukhona ke abafuna ukuthi beyone lento abafuna ukundiza nami. Kwadlula ke kulokho bafethu namhlanje ekseni sekuvukwa neendaba zokuthi ngishonile mina. Bafethu into kumele nikhumbule ukuthi sizele sinengane sinabafowethu sinodadewethu sinehlobo zethu nje abantu abasithandayo uyabona. Manje anikwazi ukuthi ningavele nifafaze nje amanga bese nithi ngishonile yabona. Ayinhle bafethu leyo nto. Mina ngada lapha abantu mina angizange ngispread amanga ukuthi nithi abantu bashonile. Okwesibili futhi okwenziwe emva kwalokho emva ukuthi ekuphumela statement sokuthi ngishonile mina kubese khekho ifoni yami ke ngabona mina ngingasatholakala emafonini yabona. Ngithi ngiphethe ifoni kanti angisaphethe ifoni. So abathi ke bebefona bebethi bakhuluma namaphoyisa ukuthi mina angazi noma ngiboshiwe noma ngenziwe ini. So ke bafethu ngiyacela ukuthi kubo bonke abantu abenza lento ukuthi sihloniphane. Asihloniphaneni bafethu, asihloniphaneni njengoba ngisho mina ngada lapha abantu mina. Ngaphonya nje abantu ngengoma. Akukho kube ngakwenza, akekho umuntu ongazi ukuthi kuyatalajwana. Mina ngaphonya abantu if kwakunomuntu ophatheke kabi osola ukuthi ngisho kuye kumele nje angiqonde kahle. Njengomfowashelemba angiqonde afika acacisa athi hayi wendoda la nala yabona siyilungise futhi lonto njengamadoda. Hayi ukuthi ngithreatenishwe mina ngithunyelwa ngabantu kuthiwa abantu abangifonele bebize ngamaphoyisa bengasiwona amaphoyisa yabona. Kuphinde futhi kuthiwa ngifile mina yabona. Enye nje into leyo ukuthi kungabe sekuchazelwa abantu mina kuthiwa ngifile. Emva kwalokho kuhekho ifoni yabona. Lokuspread indaba zokuthi mina ngifuna amaphoyisa. Nawo nje amaphoyisa ngiphambi kwawo la nawo ivan le Jwani ibona ivan le amaphoyisa yabo. Akukho phoyisa mina elingifunayo and ngiyile emaphoyiseni mina. Ngafika ngathi ngizwa kuthiwa ngiyangifuna yabona. Ngihamba nabemeli bami bathi amaphoyisa asiyazi lonto leyo.
kusho ukuthi ke sekudlulileke kulokho manje into sekuhlanjalazwa umndeni wami nezingane zami ngoba phela nginezingane mina ngizele ngilo mculo okhonile ukuthi ezale yabona okhonile ukuthi ezale yena so nginezingane mina bafethu ngizele lento leyo ukuthi kuhekwa amafoni ami kudunyiswa ukuthi mina sengishonile ayinhle leyo nto bafethu iyekeleni lonto leyo ayinhle njoba ngasho ukuthi mina ngada lapha abantu mina ngesihle futhi akho nhlambe lapha yana umdlalo kaMaskand yabo so kulo gxoba kwami abantu yabona sengithola nje yabona ayi yazi ibhlungu lento angisakhona nokuenjoy ingoma yami ukuthi iya trenda yabona ngiyaphazamiseka yabona abantu bangiphazamisa impela bangilunguza ngise-toilet awabona umuntu ekulunguza use-toilet ukuthi uyaphazamiseka usathi uhleli kahle nje ngoba phela na use-toilet ila usuke uthi ukhululekile khona bese kuba khona umuntu okulunguzayo so lento ayifuneki bafethu ngizoqeda lamanga lawa abekhona ngishonile mina ngiphila saka futhi angeze ukushona okwesibili angiboshiwe mina futhi noma ngabe bekufuneka ngiboshwe icase yami mina i-deformation of character akusiyo icase yamaphoyisa icase yasecourt leyo la kumele ngi-attende khona ecourt umuntu kusho ukuthi kumele ngisuwe bese ngi-attende ecourt lamaphoyisa lawa mbumbulu abengifonela basenkingeni laba bantu ngoba kuzo zonke lezi zinto ezenzakalayo abantu abangena enkingeni manje obani obona la ibona labo mfana gijima ovele kuthiwa hayi mfana gijima uyothenga ibox esitolo nawo umuntu egijima kuthiwa gijima ufonela uMjaheni nawo umuntu ethwala ikhanda elikhulu efonela uMjaheni engabe sabuza ukuthi hayi mangabe umlungu wakhe lo mthuma ukuthi hayi kahle mlungu simfonelelani manje uMjaheni umuntu engabe sabuza nje ethwala ikhanda elikhulu hayi nami ngiyamfonela uMjaheni Mjaheni ngiyiphoyisa ngiyakufuna into engizoyibona uthi ke bazongena enkingeni ke ngoba kuyo yonke lento eyenzakalayo njengamanje empilweni nami mina abantu engibaziyo yibona kade befonela mina yabona nasekhekho amafoni ami kwandisa indaba mina zokuthi ngishonile yonke leyo nto leyo yibo abantu abazongena enkingeni ngale nto leyo yabo umuntu obenenkinga ningaphumela obala la ngathi ngiyaxolisa ukuthinteke kabi ozubhlungu angizange ngimention igama lami ukuthi hayi kozubhlungu mhlawumbe nocabanga ukuthi ngisho kuye hayi ngiyaxolisa ngaphumela obala so umuntu onenkinga kumele ngabe uqondana nami lo muntu kumele ngabe uqondana nami ekhulume nami hayi lento esiyenziwa ngoba nami nginabafethu nginodadewethu nobaba noma nensizwa ke zakithi nezingane engizele ezingeke zibekezelele lo dodo owenziwayo ukuthi kukhulunywe ngami mina kuthiwa ngishonile kukhulunywe ngami kuthiwa ngiboshiwe ngingaboshiwe so ke bafethu uMjaheni ukhona uyaphila saka akazange eshone futhi okwesibili angaze ngibaleke mina futhi angaze ngicashe angaze futhi ngizwe kuthiwa makufunakala isigebengu kufuneka sifonelwe ngilo ngifonelwa amanye amadoda hayi ngifonela cha isigebengu nasonile siyalandwa la silandwa khona siboshwe angilisabi ijele anginankinga nejele kodwa makufuneka ngiboshwe into khona kufuneka ngiboshwe ingakho ngisho ukuthi ke ngenhlanhla ngiyibhinqa leli libuye lazi umthetho kancane ukuthi umthetho ngiyawazi and nami nginabameli abangimele lento lena isiqala ukuthi ingene kwesinye stage siqala manje ukuthi ingene kwesinye stage mangabe isiyenza ngalendlela and angeke izibe yinhle nami ngumuntu onabantu bakubo abamthandayo nezinsizwa zangakubo angeke isaba yinhle phezukwabo nami am connected kubantu abazi izinto so angifuni ukuthi kufike lapho and mangakhuluma ngoba kukhulunywa ngalento ukuthi kuhlambalazeka izithunzi zabantu mangakhuluma mina ngivula umlomo wami ngikhuluma about lento le baningi abantu angicabanga ukuthi izithunzi lezo ziyohlambalazeka kakhulu ngoba ukuthi nina anazi uyabona thina ngoba sama artists nje kukholelwa ukuthi uMjaheni bata lapha kunabantu la bafonayo umuntu ekufonele ekucele ukuthi hayi we nkunzi ngicela ungithinte ngizokhona ukuthi ngitrend
kodwa akangifuni ukungena kuma details. So sengisho ukuthi mina mangathiwa ngiyakhuluma la ngivula umlomo ngiyakhuluma, amaningi amahlaza angavela.